Kwindawo zokhuluma nawe kwi-channel nami uPastor i-channel iflike sicela ukuzobaleka kufanele ulike ukusubscribe sibeka la udaba lamabhuku njengonjalo lelo uthoko ndima uthi cela ngichazele ngiphuphela ngibona ngenyanga izungezwe inqwaba ezinkanyisi ngabe kusho ukuthini. Inyanga it's a moon, inkanyezi ama-stars, kusho this moon is surrounded by stars. So lento la ingakhuluma ngomunye umuntu noma ikhulume ngawe wena usuke uphupha ukuthi kungenzeka inyanga imele umuntu omkhulu, imele umuntu onodumo, yabo, ongaba omunye umuntu noma wena. So inkanyezi zingaba usymbol yabantu abaningi, yabona. So uma la ubona inyanga izungezwe lezi inkanyezi usho ukuthi kungenzeka kunomuntu omkhulu ocebile mhlawumbe ohlonishwayo olandelwa abantu abaningi, noma ke uwena lo usuke ulandelwa ngabantu yabo abaningi. Kodwa ke sishaye kanje usho ukuthi number 1 uma ubhala inyanga kuwuphawu luhluma izungezwe izinkanyezi, lingasho ukuthi wena usuke umuntu ozoceba, waziwe, uhlonishwe futhi udume emkhakheni wakho, noma ke ukhona umuntu ocebile owaziwayo njengamanje ohlonishwayo futhi udumile omaziyo wena, yabo, noma usondele nawe. 2, kungenzeka la uma uphupha inyanga kuba uphawu luhluma izungezwe izinkanyezi lusho ukuthi wena uzolandelwa abantu abaningi ngenxa yodumo lwakho, noma ke kukhona umuntu oseduze nawe olandelwa abantu abaningi ngenxa yokuthi unodumo, ngenxa yokuthi uyathandwa, yabona. 3, kungenzeka futhi ubuphe inyanga kuwuphawu luhluma izungezwe izinkanyezi olungasho ukuthi kunabantu abaningi abakholelwa kuwe noma ababukela kuwe, noma ukhona umuntu wena ojwayelene naye noma usondele naye onabantu abaningi abakholelwa kuye noma ababukela kuye, yabona, lo muntu lona. Noma ke uzothuthuka ulandelwa abantu abaningi emkhakheni wakho, kungenzeka mhlawumbe uzoba umholi webandla noma uzoba umholi wenhlangano ethile ezolandelwa abantu abaningi, noma ke kunomuntu owumholi olandelwa abantu abaningi, ngaba it's a political figure elandelwa abantu abaningi, noma uwena uma uyi-political figure ulandelwa abantu abaningi, noma uwena unebandla kodwa abazali bebandla lakho baningi bakhulu noma bayanda, abazali bebandla lakho bazokwanda bekhule, yabona. So into enjalo futhi ingenzeka uma umholi nje webandla futhi abazali bakho bazokwanda babe baningi bekholelwe kuwe emfundisweni zakho. Uma umuntu wepolitiki sokuthi labantu kupolitiki bazokulandela kakhulu bekholelwe kuwe, bakhuluma belizwi lakho kuleyo political party noma political party. But kuwuphawu usungezwa inyanga izungezwe yini izinkanyezi. Siyabonga kakhulu, be blessed. Kuleka